Siyabingelela sizwe sonke sakithi. Kuphi nakuphi umuntu la ekhona siyambingelela. Namhlanje uyanibingelela nonke uDr Sibhikile. Ngibingelela ngikhona la kwamhlaba uyalingana lapho engisebenzela khona. Nalapho uDr Sibhikile ezalwa khona. Wonke umuntu ke ama subscribers kaDr Sibhikile siyabingelela. Nabantu bonke nje abamazi uDr Sibhikile nabantu abangamazi uDr Sibhikile nabaqala ukumbona. Siyabingelela nonke sanibona nonke. Cha ke aziningi kakhulu indaba. Vele uDr Sibhikile mangabe vela la. Ake zinendaba eziningi ngoba ngihlezi ngisho ngaso sonke isikhathi ngithi ke uma ngabe kukhona udaba esikhuluma ngalo lapha siza nodaba abantu esuke basibuzile lona. Asizi nje nezindaba esithandayo thina ngokwethu kepha ke uma ngabe abantu sebayibuzile leyo nto leyo mina ngilalela abantu ukuthi bathini ngoba ngavuma ukuthi abantu ngiyobanikeza usizo. Makukhona into ke engibuzwa ngayo kubele ukuthi leyo nto ngiyichaze leyo nto esuke ngibuzwe ngayo. Ukuze engatholakali la sesikhuluma ngeinganekwane sesixoxa ngezinye indaba kodwa indaba ezikule channel indaba esuke ithinta indaba zokwelapha nendaba ezithinta abantu kakhulu esuke bafuna usizo ikakhulukazi ngokwamakhambi esintu. Lezo indaba ke zotholakala sikhuluma la kule channel kaDr Sibhikile. Uma ngabe futhi nibona kuthulekile ngingaveli kule channel kusho ukuthi suke bangakabheki abantu abakhulumile nami ukuthi njengamanje bafunani. Baze babathathu baba yi4 abantu abangifonelayo bakhuluma ngento eyodwa. Hayi ke suke lapho sekumele ngene lapho ngize nalezo indaba lezi suke zibuziwe. Ngoba suke ngibona ukuthi kusho ukuthi nibaningi kakhulu esuke nifisa ukuthola lo daba noma ukuthola lo lwazi. Anginawo umona ukuthi umuntu ngimchazele. Sinjalo nje indaba. Namuhla ke udaba esingalo kakhulu la udaba lesikhonkwane. Abantu bangibuzile ngendaba zekhonkwane noma isikhonkwane noma izikhonkwane. Uthi umsebenzi walento okuthiwa isikhonkwane ibaluleke ngani? Ikhonkwane ke zihlukene kaningi ke. Khona ikhonkwane ezifakwa egcekeni ekhaya noma khona isikhonkwane segceke. Isikhonkwane segceke ke umsebenzi waso uvikela izinto eziyimimoya esuke ziza kuphi ziza ekhaya la usuhlezi khona. Kungenzeka izinto eziyimimoya zaleyo ndawo sobe wakhe kuyo ngoba indawo esakha kuzona njengasemakhaya noma kuphi. Mawakha nje kuleyo ndawo kuyenzeka wakhe kuleyo ndawo leyo kanti kukhona into okuyinto yakho. Noma kukhona mhlawumbe inyoka yakhona mhlawumbe kukhona isipoki sakhona sakuleyo ndawo esazekade sikhathaza. Ngoba umhlaba njengoba ungaka nje indawo esakha kuzo vele obvious isuke kukhona abantu ababekade bakhile kuleyo ndawo before wena ungakafiki kuleyo ndawo. Kodwa mawusufika khona wena kuba khona lezo zinto ohlangabezana nazo esuke ezinye ukungcola zakuleyo ndawo. Okubizana ke okubiza ukuthi leyo ndawo leyo wena kufanele ukuthi uyiclean. Bese emva kwalokho uma usuyicleanele bese ufaka ikhonkwane zakho ezintsha ezizokwazi ukuhambisana nawe. Kubaluleke ngalokho ukuthi kube khona ikhonkwane ezifakwayo kuphi egcekeni ekhaya. Ngenxa ukuthi isuke ufuna nawe ukuthi indawo yakho kungabi ukungcola okusondela kuleyo ndawo yakho. Kungathi nje mhlawumbe nje umoya omubi uyayidlulela nje. Mhlawumbe kukhona abantu abagadla nawo ngabodwa. Ngenxa ukuthi la ekhaya lakho asikho isikhonkwane esikhona lento seyiveliwela la egcekeni lakho. Ingena la ekhaya siyanihlukumeza la ekhaya sinihlukunyezwa imimoya eningayazi ukuthi iqhamuka. Ingakho ke kubalulekile ukuthi indawo yakho kube khona ikhonkwane eziba khona zokuqinisa. Lokho kusukela kudala bekuvele kucushwa bekuvele kubetheka. Ikhonkwane zihlukene khona isikhonkwane sokuthi mangabe usifakile ekhaya usifake maqede ucuphe. Khona isikhonkwane osifaka ukuthi uyavikela nje ukuthi kungangeni into embi. Kodwa abaningi sebathanda lezi ezicuphayo.
ihamba kanjalo indaba yokuthi makuthiwa isikhonkwane segceke sivikela imimoya emibi, sivikela izulu. Ngabe lola nje ukuthi umbani uyedlulela nje sokuwela la ekhaya lapho sekulula ukuthi uvele ungene usuyadestroy ekhaya nemoya emibi. Abanye abantu nje bakhona abantu ebangixoxela ukuthi abadlali nje bona kahle kuze kuse babhekile bahlushwa izilwane noma bahlushwa imoya emibi kuphi egcekeni ekhaya. Kwenziwani ke lapho? Kuyaklinwa lapho bese kubekwe ikhonkwane. Mase kunesikhonkwane, isikhonkwane isona esikwazi ukubamba into ewumoya esuke isondela kuleyo ndawo. Isikhonkwane segceke siphethe okuningi. Siphethe indaba zezulu, indaba zezilwane, indaba zezipoke, whatever. Even ngisho amasela nje kungabe ukuthi ekhaya lapho nje kulula ukuthi kudlalele khona abantu esuke bayiziganga uma bebona ukuthi kumele bazoganga. Bavele bakhethe lakhe ekhaya nje bazogangela kulona. Isikhonkwane sani-ke leso segceke esiphethe leyo nto leyo enjalo. Bese kuba khona isikhonkwane sani ngokuhlukahlukana kwezinto. Yonke into ke ekhona nje iba nesikhonkwane sayo. Imfuyo mangabe ufuyile nakhona lapha ekufuyeni kuba khona isikhonkwane esimayelana nemfuyo yakho ukuthi imfuyo yakho ingatholakali zishinza noma ngabe imbuzi noma inkomo. Uthola ukuthi ngapha nangapha ziyazala kwakho kuyazala kuyafa kwenze njani kwakho ezakho zinganywa isilwane singanywa imoya emibi. Ezinye uthola ukuthi ziyaduka azifuni nokusondela nasekhaya lakho kanjalo kanjalo. Kuba khona into yakhona esikhonkwane esuke iqondane nani nesibaya noma nemfuyo ukuthi imfuyo yakho nje noma ibukeke nje ivikeleke phela nayo. Ungavele nje ubonakale ngathi ayidli noma idla uyabona nje kungacaci okwakho. Isikhonkwane ke lesi siqondane nemfuyo. Bese kuba nani ke? Bese kuba ke khona ke njengoba phela sihamba ngezimoto. Nemoto ke nayo iba nakho kwayo okwenza emotweni ukuthi imoto yakho nje kungabe imoto kalula. Uyibhakile la uyibhaka khona sokuthi uyabuye usuthola isigqekeziwe. Manje siyikhipha imali now and then. Ifa manje ikhanda manje sifa manje iphenduka umdliwa. Lento kuthiwa umdliwa. Isuke sumdliwa mase njalo ngoba siyamosha. Ulungise lo bathe ufunda ngapha kuphutshwa ngapha ufunda ngapha kuphutshwa ngapha. Kuba khona ikhonkwane zakhona. Yonke ke into yakho esuke iqondane nawe ziba khona ikhonkwane zakhona. Ziningi izinto nje ngeke ngize ngiqede izinto ezithinta indaba zekhonkwane. Abanye ke nabanomathandana babo nabo futhi baba nayo leyo nto enjalo yokuthi kube khona ikhonkwane ithile abazenzayo ukuze phela izinto zabo zikwazi ukuthi zihlale zisesimeni zivikelekile. Kuningi nje yonke into ke iyasetshenzwa ngendlela yakhona. Yonke into iyakhiwa bese iyabiyelwa ngendlela yakhona ukuthi ukwazi phela ukuthi uqonde. Zinjalo ke indaba bechaza kakhulu udaba lwami lwesikhonkwane ngoba nakhona iyona nto leyo engibuzwe ngayo engakho sengithi ke abantu angibachazele. Zinjalo ke indaba aziningi kakhulu. Imibuzo eminingi ke mase ufuna ukwazi okuningi ngalezo zinto. Vele usuxhumana noDr. Spikili uyongithinta la sikhona ukuxoxa ngikuchazele la usufisa ukwazi khona ukuthi ufuna ukwazi yini mayelana nalezo zinto lezo. Zinjalo ke indaba akuningi kakhulu ke bayazi abantu abaningi umsebenzi kakhulu kodwa esibhizi ngawo la ekhaya siye lapha nje la kaDr. Spikili siyaphakamisa abantu esuke bafuna ukuphumelela, abantu esuke bafuna inhlanhla imisebenzi nani. Iningi lazo izinto zikhona esisizenze kubantu. Masithi ke umsebenzi wethu ukuxazulula kusho ukuthi sixazulula izinto eziningi. Imost yazo abantu esuke bazidinga. Siyahlola la ekhaya, sihlolela umuntu okhona la osofikile esikolweni, sihlolela umuntu ongekho ongakafiki lapha esikolweni. Ama-direction eza la kwaDr. Spikili vele mawuza la uthuza kwanhlaba uyalingana ebhambanana. Kunestophu okuthiwa isemathayini la uyofika wena wehle khona mawuza la kaDr. Spikili wehla lapha emathayini bese uyangena uyaphi kwaNdlovu kaDr. Spikili. Ngabe uhamba ngemoto yakho uyongena khona ungenayo imoto yakho futhi awuhluphi khona imoto la ekhaya esizokulanda ngayo lapha estopini siyothumela nje ukuthi kube khona umuntu ozophuthuma kulathathe lapho uze khona la ekhaya kwaNdlovu. Zinjalo nje indaba ziningi kakhulu
Iy'nsuku zokusebenza la ekhaya ke zimbili kuphela iy'nsuku esingazisebenzi. Asisebenzi ngoLwesithathu nangoLwesine. Kusha ke lokho ngenxa yokuthi sabuka ukuthi masisebenza wonke amalanga njengoba abantu bebaningi kangaka esibasizayo kugcine kungasalawuleki nithi niyafika lapha nithola imithi yena ayikho izinto zena zikho abanye bafuna ukuphosela izinto zabo sigcine sishawe nayisikhathi sokubafakela ama-product esuke bawafunile ku-Dr. Speed. Lezi nsuku ezimbili-ke insuku zokuthi sigaye umuthi oLwesine noLwesithathu. Siyagaya, siyaphosa, esiphosayo siyalungisa ukuthi manje benifika nina ngalezi zinsuku nithole yonke into ikhona. Isonto selisebenza kancane ekuseni nje from 7, 8, 9 siyagcina to 10 ngoba phela ngo-11 esuke sesiyothandaza nathi laphaya. Sibuye ntambama soyibamba ngo-3, 4, 5 bhekele ko-6 bhekele yebo kunjalo. Kodwa nje lezi umsombuluko, uLwesibili, uLwesihlanu, uMgqibelo ziyabuya nje 1 way la ekhaya. Zinjalo nje indaba uningi kakhulu. Inamba ka-Dr. Speed atholakala kuyo 071 106 9603 071 106 9603 yona namba ka-Dr. Speed leyo. Mawufonile wamthola udlulise isikhashana uphinde ufone ngoba kwalona ucingo lubhizi njengoba nami ngibhizi. Uphinde ufone mawubona ukuthi ayikhona still futhi awumtholi uDr. Speed usuyobhala ke WhatsApp. Kodwa nami ngiyathembisa ukuthi na kanjani ngizobuya nalo kuwena ngithinta ucingo njengoba nawe usuke ungithintile masingaxhumana. Zinjalo nje indaba aziningi kakhulu. Siyacela abantu basibambe evidweni elandelayo. Bye bye, siyabonga.